South Africa, sanibonani nonke bafowethu. Udokothela uKhehlelezi lona. It is a Monday. Sibheke ku Good Friday. Niyakhumbula ke ukuthi iyaqala Good Friday ngolwesine. Lapho impela amazwi ayisikhombisa. Ngizobe ngibamba uGood Friday laphana kwaKhehlelezi eVerelem eThekwini. In case ufuna ama direction ngayishayela nje number ethi 071 1307808. Inamba leyo ke yama direction sizobe sibambile impela isithelo sika Jehova ne minister. Phela thina uzokhumbula ukuthi asibandlululi, asibona labantu abajajanayo. Ukuthi wena ukholwa kanjani wena munye umehluleli usezulwini. Indlela ofuna sidumise ngayo siyodumisa nje ngayo kuphela. Phela nje mawuzofika ungaphuzile utshwala sizozwana ngoba cha utshwala ngingeni bona ngizwana nabo futhi angimjaji umuntu ophuzile. Phela nje angifuni ukuthi uphuze bese uze esontweni. Lalela ke ngikutshele just an updating ngisho le ebhale ukuthi thina singozungu la okuno thina Zungu uJumbo uStriker imina. Bafowethu asikukhumbuleni lokuthi ishow was meant to educate, ukuthi okoqala maybe to declare, asideclare ukuthi uthina is just a friend, umngane nje wami njengoba uJumbo naye umngane wami. Nyamangala ukuthi why nijudge uthina uJumbo ningamjudge. Uthina is just a friend. Uthina will never be my client. Uthina kalona client nami angimkhumbule ezongena esikolweni. Angimkhumbuli ngisho funa isigqabo noma isibunge sokuthi naku mfowethu ungathola imagigi lutho futhi ke akwasokolela amagigi. Akayiyena iclient lami. Siqale lapho. Number 2, angiphinde futhi ngiqondise this message to Thina Zungu. Thank you very much Thina Zungu no Jumbo ukuthi out of bonke abantu abakholwayo but nikubonile ukuthi nina animbandlulu lomunye umuntu, ukuthi nginyanga ukuthi but I'm still a human being. Phela I am an African. Africa akusho ukuthi kumele sixabane sixatshaniswa izwi nje phela lenkosi. Nami ubani wathi umuntu oyinyanga okholela esintwini akazwani nomuntu oyikholo. So ke leyanto it's a keep it up. So laba abathanda ukinterpreter asibambeni nje lapho kuthenini uthina is just a friend of mine. Akahlangana nezinto zasesikolweni akakhomenti futhi angifuni nokuthi acomment ngoba akazi lutho ukuthi kwenzakalani futhi akafuni nokwazi. No Jumbo same applies. Sibuye lana ku Striker umngani kaThina. I don't have a problem with that. Sibuye kwishow abantu sebethi how strip club kwakwenzakalani. Ishow phela ukuze ibe mnandi kufanele ibe nedrama, ibe nedrama, ibe nezinto nje ezi weird ezenzakalayo. So that one akuyona indawo maybe ongithola kuyona. Unfortunately utshwala ngikuphuza. Ngeke ungithole eklabini, ngeke ungithole ngenza lezo zinto. It was just nje into ukuthi inikhiphe nani busy futhi nijabule nanokuthi nibone ukuthi nanokuthi nje sibone ukuthi uma kuthiwa ngempela baye eklabini bangafika benze njani. Nami that was not my place ukuze show ibe interesting. There must be things ezanzakalayo esizoyibona ukuthi hayibo kwenzakala ukuthi. And then sibuye lana ekuthenini uKhehlelezi noStrike. uKhehlelezi noStrike asazani futhi, hence I'm saying we are not friends but we are adults. We are not enemies again. Hence ngisho ngithi it's a neutral thing. That was my first time meeting him. I think also that was the last time, but isithi Zulu abake babonana bayophinde babonana. I don't think sizitha food because I need to accommodate abangani bakaThina as much as imzwana nayo. So whatever niyibona kuleya show asimkeeping aside uthina ukuthi uyiclient lam or ini. Yes ukuzwana siyazwana, akusho ukuthi Thina angazwani nabantu, umfundisi. So akafanele ahambe ekhetha abantu ukuthi uzozwana nobani angazwani nobani. And sibuye futhi kule ndaba I think maybe yona into maybe edinga that clarity kakhulu or endabeni yepaint elimnyama ukuthi hawo moyo njalo thinta amapaint umoya ukukhombisa nanoma yini. Unfortunately when it comes to me, if you want to see uKhehlelezi who's really Khehlelezi in terms of prophecy, uzobhema ukholwe ungathumeli zizele wena ungeze esigodlweni ize esontweni nje uhlale lapho ungakhulumi.
then you'll see who is really Khethelezi. And there was indaba ngayo leyo nto impahla yangaphansi kwakunendaba ekhona enkulu eyadinga ukuthi ngize ngikhulume, but it's a topic for another day. But I wanted just to highlight that, and sure, it's about to finish. There is an interesting one which is coming, and thank you so much to all those abangikhombisa isupport abashoyo ukuthi cha sasambona uKhethelezi. I'm a human being, ngiyaphila nabantu, ngiyaphila namajita, ngiyaphila nabazalwane, angijajani. One thing about me, I don't judge. I don't judge a book by its cover. Hence ungibona ngiphila nabo. But ekugcineni we need to find out ukuthi straight noma ikhona leyanto efihlwayo. But ishow isaqhubeka. Khona izinto eziningi ezizazophuma. Siyabonga kakhulu abasupport ishow kaThina Zungu, Thina Singozungu. Thank you so much to the family of Thina. Thank you so much to the team eshutayo bafowethu niyayenza into yenu. Thank you so much to DSTV osinika ichance ukuthi siyenze lento. Siyabonga kakhulu. Keep it up bafowethu. Siyabonga kakhulu muhle umsebenzi. Nakunina nonke ababukeli ababuka ishow yethu. Mnandi into. Let's hope one day Mthandazo yozwakala ezulwini. Maybe you'll see more of them coming. Who knows? Siyabonga kakhulu. Mawuthola le video cela uyidlulisele kuwo wonke umuntu obuka ishow ethi Thina Singozungu every Sunday 7 p.m. kuyashuka. You know this Sunday just nje lapha ubuya ukhathele kuma Easter, ukhathele ntambama ukhathele nje ntambama kuma Easter, ungakhohlwa uhlala lapho ku DSTV yakho uzoshuka hayi kancane kakhulu. Asenze welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show, and namhlanje sikhuluma ke ngale show ke yoThina Zungu ke ehlezi isusa umsindo la ezinkundleni zokuxhumana, especially between ke amaKrestu kanye ke nezangoma. Enjoy nazo guys ukuthi le show ihlanganisa uKhethelezi kanye ke nabafundisi. So on the previous episode, not the one last week, that other one, sabona ukuthi ke uKhethelezi wathatha ke abagcotshwa benkosi wabasa eklabini la kudunuswa khona, wafike wabavala amehlo guys ke hayibo, kodwa baphuma sebemkwatele besho ukuthi ke lento ayenzayo ke ayikho right. So abantu lokubibuza ukuthi uThina le show uyenzeleni, uvumeleni ukwenza ke le show. But ke guys lana ke uKhethelezi wakwathi ngelinye ilanga wathi ebona umuntu kaThina Zungu athi iyakusiza lento enganginika yona. So I think they were just trying to like ukwenza iclarity ukuthi no, akekho umuntu oyiclient yomunye umuntu la, but we are just friends. Njengoba uThina hleza shuthi yena umngane nomzo uKhethelezi, but akasiyena iclient lika Khethelezi So guys, yeah, on the previous episode ke kuvelile ukuthi bacasukile ke oThina kanye ke no Jumbo kanye ke no Strike ukuthi lento enzo uKhethelezi ufuna ubafaka esigodlweni, ufuna ukwenza ini then it forced uKhethelezi ukuthi azochaza ukuthi kahle hle kwenzekalani guys. uKhethelezi uchazile nje wanimuzwa ukuthi cha laphana they were trying to entertain people, nanokuthi ke ukuthi uyikholwa kusho ukuthi ungabusazwana ke nabanye abantu. That is their opinion guys, because no, akusebenzi kanjalo kwesinye isikhathi and abantu ababelieve ke kanjalo. So uKhethelezi guys uthi ke akasiyona inyanga kaThina, umngani kaThina azange zamnike anything, bahlanganiswe nje ibusiness nomngani. So abantu abaye ukukhuluma indaba abangayazi ukuthi uThina uyiclient lakhe uhamba kuyicha, wayiclarify ukuthi cha kwi production they just trying to yabo ukuveza iside ke lokuthi akungaxatshwana bakithi, ukuthi wena ukhonza kwamsindisi mina ngisangoma ngenyanga ngilapha abantu noma ngiyadlisa abantu noma ngenzani, angingaxatshwana kodwa umuntu ke akahlale kwileni yakhe. So asaze guys ukuthi ke so phela kanjani ke, but nje kuba sengazi ukuthi nje umuntu oyibambe ngempela le show uKhethelezi, uyena leader ngempela, uyena leading role when it come to ishow le ethi Thina Singozungu. uThina nje
bamfakile for yabo. Yeah, so guys, yeah, I hope you enjoy and I hope you understand what Ukhehlezi is saying in this video. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone, welcome back to Sunny Live.